ingoma isovula ngawo lenkonzo yanamhlanje na yokubusiswa kalomuzi eka 83 ihlabelelo samashuma ishagalombili nantathu inkosi busukuphambe ngamenti abangcwele amen sesindisiwe thina manazareta sonke sohla Asibonge uNkulunkulu onobusa ngosizwele wana abadala mthunzi khona usale sizokwazi ukuzwela nomsebenzi nabangena kuwo abamsiko lomzile ozikubasiza igama lakho ngosiyankulu nokuziyabenza kusuka siyagcoba lethemba bonke bonke mabesenza eswala abadala akwabantu abamwakhambuza abantu mosiyawabantu banyama bese
Iba nabo ke ngicela nabo ngekhathi Amen. Ilizwi lenkosi kiselifike lafika phezu kwethu ke iyelesi Tuge nati asilamuke zinhliziyo ke mohluphe nathi bantwana balapha ekhaya esiguqweni saseCliffdale sosiqeda namhlanje ukuba isiguqo benoke nehala abanye abantwana bethi mina uthiwa ini igama lethempeli lakho athi Nkolisi athi umunye inhlala kahle omunye asho mina ningenayo Cliffdale yini Cliffdale kephi lapha eCliffdale namhlanje ushamba uqedile lokho ukuthi nibe isiguqo namhlanje niregistiwe ezulwini ayibongwe inkosi lizothula igama lapha ekhaya sithunyiwe baba umfundisi ukuze uthule igama sithunyiwe uNyazi ayibongwe inkosi oke nathi oke masilamuke oke ngezinhliziyo mohluphe nathi abagcotshwa manje bonke sengizothula igama beguqile abagcotshwa qhamuke ezulwini nilethweni abagcotshwa abasezulwini abaguqa abagcotshwa ngoba sesothula igama manje sithula indaba enkulu hey benenhlanhla lethempeli anginikezwanga abomfundisi nabagcotshwa kuthiwa bofika ubatshele ukuthi sekutheni ezulwini kakhishwa ipeni kabhalwa phansi ngiliphethe nanti ngiliphethe amen ukhona ungaqagela ukuthi kuthiwa yini akwaziwe ezulwini sithunyiwe ke bangcwele abagcotshwa basezulwini bonke uNyazi Lwezulu ayi iyahlupha lento yini mathina ngabe ngilimemeza kahle ligama manje kodwa ikhuluma yami ingene timoni hallo ayavuma manje timoni lenqaba cha ke bangcwele abahle ezulwini sithunyiwe uNyazi Lwezulu ukuba sizo busisa sicobe lo muzi sikhiphe igama lawo uNyazi luqambayo uNyazi lithe kulo muzi lapha ekhaya ekusindisweni temple sisekusindisweni sisindisiwe thina uthina manazaretha sonke
Nisekusindisweni. Ayibonke inkosi. Nisekusindisweni namhlanje bangcwele sindisiwe thina sonke. Abangene begula baphume bephilile besindisiwe. Benzani bani base Clifton nizosindiswa ngoba sekusindisweni. Siphathe kahle emakholwa. Siliphathe kahle ivangeli. Siliphathe kahle uNyazi, sidumise uNyazi kahle phakathi kwale ndawo ayibonge inkosi. Amen. Iloko bangcwele umsebenzi omfushane yilo nje kuphela bomfundisi ukuthi uma sengithula igama ukuthi cha sesobe sishiya abavangeli, sishiya abafundisi, sishiya abashumayeli bavangele, bafundise bashumayele. Yeah. Iloko bangcwele abahle enkosini akuningi. Umsebenzi wethu usuphelele. Sesiqedile umsebenzi wethu. Sesiwenzile siuthunyiwe. Bantwana abahle basezulwini. Ngiyabonga ke kakhulu. Kubagcotshwa balapha ekhaya. Ngiphinde ngibonge kakhulu ebandleni ukuthi nibambisene nabagcotshwa benu kwaze wafika leli thuba lokuthi nithole umsa ovela ezulwini niqanjwe igama ezulwini. Sekuthi noma umuntu engena lapha ekhaya ipaphatiswa asho igama lakhe athi ngowasekusindisweni temple. Amen. ePine Town. Amen. Ansesona isiguqo ngakho ke inglozi lapha ekhaya soyishiya ngicela nihloniphe. Amen. Ayizwani nomsindo. Ningaqulisana amacala lapha eThempelini. Amen. Uma kunginabona ingehle lodwa niphumele ngaphandle nebonisane kahle nibuye esontweni senizosonta lapha kuyasonta baquliswana amacala. Amen. Ayona inkundla yesigcawu lesoyivula la. Cha. Sovula inkundla yokudumisa. Amen. Abeze abantu bephokophela ukuzophila. Hayi indaba engakhi. Indaba igcina emakhaya. Uma uze eThempelini ukwazi ukuthi ngizowudumisa uNkulunkulu kuphela. Baba umshumayeli omhle ongabahlulela abantu. Ungena uma umshumayeli yonke indawo hamba umema abantu bamemela uNkulunkulu abantu. Awusho ukuthi ngoba unezona eziningi wena ungezi. Cha. Ngoba unezeduku ungezi. Bonke abantu nabanezeduku nabanjani uyabaqoqa ubalethe emzini kaNkulunkulu. Bafike lapha abashunyayezwe bese bekhetha inkosi. Ebese kufika umvangeli abanikeza ivangeli. Ebese kufika umfundisi abafundisa indlela ekhaya. Ayibonge inkosi lento bangcwele. Ngakho ke nawe mamukhokheli ngokunjalo udinga ukukhokhela. Awukhokheli kuphela amakhosikazi, ukhokhela leli bandla likaShembe. Mawugcotshe umkhokheli khona ilanguage entsha engizwa ukuthi umkhokheli ugcina emakhosikazini kuphela. Phethe amakhosikazi kuphela. Akahlangani namadoda. Musana ukuhlukanisa umsebenzi kaShembe. Amen. Umkhokheli ungumgcotshwa lapha ebandleni. Akahlonishwe naye ngoba ugcotshiwe. Amen. Amen. Yize bengalingani nomshumayeli ngoba umshumayeli uyinkosi yethempeli. Amen. Angithi inyakazi lasho njalo. Yathi umshumayeli uyinkosi yethempeli. Ngakho umkhokheli akalingani nomshumayeli. Kodwa bayahloniphana ngoba bagcotshiwe bobabili. Uma engekho umshumayeli uzotshela umkhokheli mamkhokheli ngiyahamba ngimhlanganele noma ngikho kuleli sonto umsebenzi kaNkulunkulu siyosala ubheka ithempeli ngoba ngikho. Uzokwazi umkhokheli ukuthi njoba ekhona uyazazi insizwa la esontweni ezifanele ukuphatha inkonzo umkhokheli. Bangizwe baba uyazazi umkhokheli insizwa la ekhaya ezifanele ukuphatha inkonzo seniyawazi u2013. Uzobe sesho umkhokheli sibani cela siphathe umsebenzi kaNkulunkulu. Emtshela ngaphandle kwesonto. Ungena ngaphakathi sebexoxile seyuphatha umsebenzi ngemvume kamgcotshwa khona obhaso phela kokuphela amandla umshumayeli wanikeza umkhokheli osele ethempelini. Lento ukuthi abafazi ngicela language ingabe khona lapha. Bese ngobagcotshe. Wengeke uShembe abagcobe babe khona benemsebenzi wakhe. Asimhlonipheni kuma umkhokheli libandla nhlayisuthi sibahlonipha abakhokheli. Amen.
akufuneki ke umkhokheli nomshumayeli baphikisane phambi kwezingane phambi kwebandla. Uma khona la bengaboni ngehlelo khona kufanele babe nekudla bodwa babonisane bodwa beze phambi kwebandla bemoya munye bemunye phakathi komsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa asuke umkhokheli adweba bhekele nomshumayeli asuka adweba bhekale ibandla ngeke lakheke. Kodwa ibandla lifuna iunity ubunye babo njengabagcotshwa babo beliphethe ibandla amen. Bambisana. Nebandla ke lingahluphi. Kunabantu abahluphayo ebandleni. Bangahluphi abantu. Bahambe kancane. Baphatheke abantu. Uvuma nje ukuphathwa. Phathwa into emnandi kabi. Phathwe nje ngumshumayeli wami namkhokheli wami. Bazisena abagcotshwa. Nake ngifisa ukuthi ngikusho futhi ebandleni. Uma kuyiwe emhlanganweni, umsebenzi webandla ukuthi libhekele umshumayeli nomkhokheli ukuthi abagcotshwa babo bayaya emhlanganweni kaShembe. Uma sebesemhlanganweni kaShembe abalambi bazodla phela bafana nabanye abagcotshwa. Nikhona abangcwele. Lento ukuthi thina hayi sokuShembe kuphela. Ivangelo lokuhlubuka lelo. Uma usahluleka ithi inyanga izulu ngomnyaka ngikhulume ngalento. Uvala umhlangano kaJuly ebuhleni. Bafika abantu beqhamuka amagumbo manje emhlaba belethe into ezinhle belethe imjiva kababa ukudla umaya kuningi ingubo aleza ikhathi kangibeswa ngijona ngengubo blanket kuletho blanket enkosini wathi sekuyimbonga sokuyidodla phambi kababa iyasukuma inkosi ithi sayibonga ithi inkosi inyanga izulu ngiyabonga banazaretha kona konke lokho enikwenzile nothando enilitshengisile olungaka besithi inkosi ngoba kuhle kodwa ukuthi njengoba konke lokho ningipha kona niqalile nabapha abagcotshwa bene emakhaya abefundisi benu nibenzele emakhaya ngaphambi ukuthi nizokwenzela mina ngoba yibona abaphethe isibusiso senu. Amen. Ngilungisa wena ke lento ethi angeke ngimnike umgcotsho oncane ngophushembe. Ngeke ufike kuShembe ungadlulanga kumgcotsho. Amen. Ngoba noma suhambile emhlabeni umuntu oqala ofika amephezulu kwethuna lakho ubani? Umgcotsho. Uyena umchabi wendlela yakho. Lo mshumayeli omdelelayo lapha nomkhokheli omdelelayo lapha ngale kwethu namusuhambile emhlabeni yobudinga bona. Bavula amasango, bavula indlela yakho ukuthi ngiyamazi lo nkosikazi, ngiyayazi lensizwa. Ngibona ababavuli bamasango. Manje ungabaphethe kahle emhlabeni uzoba nenkinga ngaphesha kwethu. Ilamazwi amafushane baba umfundisi na bavangeli benkosi engithi ngiwahlise lapha endlini. Ngicela uNkulunkulu ukuthi akabe nani ngezikhathi zonke. Okunye ke lencane leli bandla baba umshumayeli namkhokheli lincane leli bandla. Njengoba sesilibusisile lagcotshwa kusemthethweni. Ngifuna ukufika lapha ekhaya ngonyaka uzayo senginivakashela. Sebegcwele lapha emangweni bonke abantu bagcelonga. Ngifuna ukufika la kusebuhleni. Amen. Nesazosebenza sizoshumayela ngene la imbize namandiya la wona nje thakazodumisa. Bonke abantu babize bonke bazodumisa inkosi. Ngifisa lilande ibandla likhule. Amen. Ibandla likhuliswa ukuthi uma kushoniwe lapha kulwamuzi beziyoni awusho ukuthi ngoba bayiyona ngikhona mina ngiNazaretha. Kodwa uzoshona khona. Lapha e21 epanikeni womnyaka kwashona insizwa yakangwenya yayimpostoli yashawa isitimela lapha yashawa iguzu yamenza yamshanje wayiminzi nithi washona kwena. Kuthe sekusemlindeni ngolesihlanu kunetende lisuka la liyosithela ngale bephelela abapostoli nabafundisi bakhona. Ngahamba ngumshumayeli inkunzi yomshumayeli ngengangiyinkunzi yomshumayeli bafowethu. Ngahamba nginkunzi umshumayeli ngashona khona ngedwa ayinebandla. Ngafika qhungu lami emhlophe ngangena ngashona lapha etafuleni lide liso ngapha lo sithele lapha. Ngafika ngashaya step sami phambi kwabafundisi ngahlala phansi.
washuba endlini washintsha ukushumayela kwathi khona abakhonza umuntu osazofa ayithulele nje nginkunzi yomshumayeli zangisho endlini kuthe ngisuka ngangihlabela nami ngase ngisukuma ngiyima njengabo ngathela uphaqa omncane ngathi cha mase ngithola ukuthi cha kufushane njengoba ngilapha ngize 1 njengomakhelwane walapha ukuthi ngakhe kayinongwenya lapha endaweni ngize njengomakhelwane yezishunyo ngene ngiyanithiphisa ngize njengomakhelwane nami ukuzonikhalisa ingane zalapha ekhaya umndeni olapha kaNgwenya 2 ngizovela nami ngoba kusasa ngcwabi ngisabatha njengoba kulesihlanu ngeke ngibe khona kusasa emngcwabeni okugcina nje ukuthi uNgwenya njengoba ehambile emhlabeni uzobona noShembe ngaloko ethula wazama itende kathiwa ngalena kwethuna ukhona uJesu wazama itende ngayithulele nje kodwa la ngiyakhona makholwa uma sekuphele konke sebechithekile abantu uNgwenya wabuya weze inganeni zakhe uzothi enganeni zakhe abantu abami ngiyophana namanje ngicela ngisizwe unginikela Shembe sebezo uyabani ke manje kuShembe bazoza kimi manje ngithi mina phela efika ngavula indlela ngimene umshumayeli wendawo baqala benza kimi ekhaya awusiyalele senze njani nanguba bebuya ethi ugcwele igazi wahamba ngegazi senze njani uthi awunikelwa kuShembe namhlanje lezo ingane zakhe ethi inkosi zamaNazaretha ayibonga inkosi zabuya zakhetha inkosi zangena ethempeleni ehlala kahle ngisestimeleni ngabe ngishumayela estimeleni new line sabokuqala thina kusungula itimela lokushumayela ivangeli selihle lingabe ningakaloli nini nathi mase niphendule sinelona senishaya abantu manje hayi thina sasibabaza sithi uShembe uNkulunkulu enzima ngaliso umuntu afuna indlela ngehla lapha ya e21 ngekhaya ngehlisana intombazana kaManyathi yangale epanikeni ifake ibhluko lentombazana shumayela ivangeli azange sithi ibhluko liyimpi sistimeleni thina shumayela azange sibatshela abantu imithetho nina ngishumayela ngemthetho ayifake uwifu ayifake ibhluko ayishela intombi ukuthi ayishela intombi ngokuthi yabona nemqondo emngakanani ithi nemntando uthi inyathela ngabantwana inemntando oxakile mayini ngixakile ke ngishumayela ngezono zabantu alibahlangabezi abantu mangehla lentombi ithi lentombi yakaManyathi ubongiwe igama layo bazoyazi basepanikini ngiyalizwa leli vangeli elishuyelwayo baba uMvubu ngiyalithanda lento yasesontweni lethu ngiyalithanda lesonto lakini baba uMvubu ngiyalithanda lesonto lakini kodwa inkinga yami enginayo anginazi igedi nginamabhluku kuphela ngifaka amabhluku isho ifake ibhluku ngathi nayo bonke waza sonto nekiki wafika ulifakile ibhluku ngesabatha wona ungasho angithi ngiyashumela ngishumela ngiyaqoqa ngiyalanda yethe ntombi uthi kusolunga kodwa ngikisa nebhluku kodwa hayi bofika nalo ensuku inhlabo lesibili ngolesithathu ngahlangana ngolesihlanu sehle uzosundweni anginayo imali yokuthenga isiketi ngakho imali ngayinikeza ukuthenga isiketi yafika ngakusasa esontweni bangcwele yafika esontweni yafaka ngathi makuthiwani baba mama u2 inch faka isiketi esincane yayinkulu namathanga amakhulu yabona yafika sitela phambi kwamshumayeli ihlelo lokuyibamba ngashaya ivangeli bangcwele ngashaya ivangeli kwathi kuphela inkonzo yayigqashuka xela ngekhetha inkosi yasekuphakameni amen bengeni ilunga lesonto ufuneka ivangeli njalo hayi lokuhlulela abantu amen abahlulela abantu umshumayeli latshele ibandla ngathi bangcwele
asamsele intombazane ulala nathi ekhaya kubo nalala nathi uvuka nathi ake siyamsele uvuka nathi ekhaya sabe sothatha kuba lentombazane sahamba singamakhola kubi yoni safika umwakho ufanga kube izihlazi zeyoni bagcwala bafuwa bagcwala kafaka ivangeli zashumayela faka ivangeli kwathi phela inkonzo wagasha kunina wathi angasifanele kanjani angasifanele ngenze njani angasifanele kodwa ngiyamthanda uShembe ngathi mina hayi igcwele incwadi ayikome ayikhiphucu wathi ngiyayikhetha inkosi yasephambili ayibonga inkosi waphenduka wonke umuzo kamanyathi kufuneka ivangeli njalo lapha eCliffton bagcwala abantu cha sengidolile bengivula bangcwele benkosi bagcotshwa abantu benkosi enhle uNyazi Lwezulu lokhetha ithuba ngidedele obaba basi nobaba umfundisi bafowethu ngicela ukuthula nazi zampili leli thempeli likhulu abagcotshwa bangaka ngothola line 1 hlalo uthula bakhe ngale nabakhokheli kanjalo ngenxa isikhathi ngoba asikho enkonzweni manje sesisohlelo nje olumnandi lenkonzo ekhululekile amen si nobaba osambele akasona ukuthi sambile owalapha ekhaya sino baba umfundisi wethu umfundisi umkhize owale phezulu embumbulo engilanyoni uma ubheke enhlazuka la isuka khona uthanda leli bandla lasekusindisweni wathi uzoba khona azolibusisa naye leli bandla umfundisi wethu ke musha ceke lo mfundisi lethi siliphiwe ezulwini ngoJanuary izolo ngoJanuary sikuba manje February izolo January last month uneyinsuku ezelwe umfundisi wethu ubaba umfundisi umgize umfundisi wami bakubona abantwana nangu baba umfundisi wethu amen ngiyathokoza baba ngiyabonga sinobaba umvangeli wethu umvangeli uNyazi ingqwele le ndala esesidonsena kakhulu ubaba umvangeli udlamuka unetiyana ngophela unamdlamuka nala ekhaya nango baba umvangeli wethu baba umvangeli udlamuka owetheku namaphethela imetro yiphelele uma sibona yena sibe nobaba umvangeli wethu hayi siyamazi eyiphungule thelisha lesigijimelayo kakhulu ubaba umvangeli wethu umbhele walapha ekhaya amen sinobaba ngale ubaba umvangeli wethu uSibisi uMahlase usuka eMbumbulu amen bese siba nomvangeli wethu ngale kwakhe ofike nobaba osuka nobaba umfundisi le enhlazuka la isuka khona mawubheke Richmond ubaba umvangeli uNene amen ayike ibona abagcotshwa laba njengoba ngangishilo nina bakithi ePinetown ukuthi iPinetown nembumbulu into eyodwa amen inkantolo ingabi khona sembumbulu amacala onke asembumbulu bequlwa ePinetown amen khona ubulungiswa la ngazange bekhona lapha befundisi kwakufanele makwakhala into yamasecurity kuthiwe iPinetown circuit kushiwe imbumbulu yonke ingene ngaphansi kwePinetown ngoba iPinetown yona enesizinda nkantolo esikhulu okusho ukuthi iPinetown iphethe imbumbulu ayibonga inkosi ngakho somzimba wodwa singahlukanike ngithokoza kakhulu kunabanye abafundisi abangaphumelanga futhi babanjwe imisebenzi ethile kodwa nabo babazi ngibamemile ngoba namhlanje ngifuna ukuqeda ukuthi khona iPinetown kube khona imbumbulu siyinto eyodwa amen somzimba yodwa ahlukaneke namasekhethi uzwahamba umfundisi omdala ethi ahlukane namasekhethi into yadala sigcine sibe namasekhethi ukusebenza kwasembumbulu okwagcina sekuthi aseba amagroup kodwa kuba amagroup ukusebenza akusho ukuthi thina siwona umzimba wodwa
singaba amagroup okusebenza kodwa sumzimba owodwa. Lelo vangeli lifisa usiliqonde silazi. Amen.